Phumlani lona wangena nje ku-TikTok uthi uyangena we-scroll ama-video kubona ividiyo ephostwe umfethu nje I dare you to work on yourself. uvele ubone ukuthi nawe ungakwazi ukuyenza lento if nawe uzokwazi ukuyimisela yena ukwaze kanjani ukufika lapha afike khona. Avbob Dream Team into akwazile ukuyenza kule nyanga le, ukwazile ukusebenza inyanga edlule wahola this month. Guys, mina njengamanje iplan yami angifuni mina ukuhluleka, nami ngizofana naye lo mfowethu lo very soon. Angisho lutho but nje ayifethu ngiyayibona i-content yakho and iyangithita ngaphakathi. And guys, now iba motivated mosukulona leli business, we can make it happen. Iskinga ukuthi nje kumele uyimisele. Ngani uyifollow nalensizwa lena nali igama lawo lapha phezulu. Hayi cha mfowethu, umsebenzi wakho omuhle uyabonakala, uyasiqhuqhuzela nathi ukuthi sibe nomfutho okusebenza. Avbob Dream Team asiqhubeke.